الشقي. Nama bitin. Nabangan ka na. Ilan po? Right. Right. Good. Yabang. Mungkin sekolah. Asan Ben? Ulang apaan? Sampai memang gak sebelum kalau kita jatuh. Ini ya, kan? Sandal apa ambil mah? Tidak aku juga kan. Right.
ngene ngaphakathi. Hayibo. Mase beshutha ngizozwa ngayo ukuthi ngiqale performance. Manje hamba utangani baba nawe musuma banjani muhakhe ngathi yamakha mama. Kunezobhalansa kahle. Maki. Yena kanje ngehlomo ngiyani sikhanda. Ngiyaphi mngani? Siyala la khona imoto esiyilindile. Khona imoto esilinde ngalapha ya Wayingezi la. Ifuna ukuthi icimile ukuthi ngimfone boqobe bengisasinde ngakhona. Sefikile macabanga. Ngiyacabanga Ifoni yakho icimile? Inamba uyayazi? Ben Polthile. Because kade vele simfone ngicela mhlawumbe sesilindile vele ngalapha. Sambeni. Awubasizo. Khuleka. Uyagula Ben? Khathele. Zame ngabona ngiyaphelelayo. Ngiyabonga. Ngephi namba ngapha? Ngiyabonga Ntombi yami, ngiyabonga Ntombi yami. So hamba mama. Seka sikoduke pale. Seka pale. Isho mina sengigobileke manje. Asambe nje sidlule kulapha. Akho abantu azinto egogo. Basayenza phaki. Into yogogo yathini. Embebele bafuna ukusiza. Mhake mabebe ngathi ngikule gogo lithi. Ithi lapho ngiyele ekhaya. Ethi ese hayi. Asibesibani. Ngoba ngiphambili. Ngabona bathi no. Umuntu ozogulayo.